uyawubona ukuthi kanjani kodwa lo muthi mangiwukhipha nguthi uma ngugcobisa uzongibona ngizoba mhle kanjani uzongibona dokotela uyawubona umehluko hayi dokotela uyawubona umehluko dokotela uyawubona umehluko fanele uma ukhuluma ngento ukhulume ngento uyenze ungalokho uthi mina ngilapha umuntu kadelele sibhedlela emshiyeni dokotela ngiyawuthatha lo muthi lo muntu uyasinda uyavuka ngihlala kwa-R Mlazi wayedrive amatekisi bephiyaza ko-driver bamatekisi uyangizwa uma ngithi bephiyaza uyangizwa uma ngithi bephiyaza dokotela bephiyaza dokotela leso sikhathi wawusathi mudla amaphilisi lawa engculaza dokotela ube isigubhu ngenhla kube ngathi uchatho ume njengochatho ubese uyathensa uma uyintombazana uthensa ube isigubhu nje kanje dokotela noma ngabe ungathi ubhaka kakhulume ngami uzokhuluma aqala kutshela ukuthi uMabalengwe ngiyamazi ngiyawazi amandla akhe ngiyabaza ubunyanga bakhe ngiyamazi futhi ukuthi uyiphethe kanjani kodwa makukhona into errong engiyibonayo kuyena ngeke ngingamkhuza akhulume ngendlela ene-order mekhuluma nami ngoba uyazi ukuthi ukhuluma nobani ngubani mina dokotela uyayibona so ngisekuthenini ngiye ngibona abanye bembuza imibuzo ukuthi uMabalengwe yena kunjani cha uma befuna ukubona lokho abangene lapha ku-King Bhaka bazombona ekhuluma ngami echaza kukhona izinto ayikhuluma ngami yabona ngalanda izimpande ngasephobane ngalanda izimpande ngasenanda dam ngabuya nazo lezo impande ngithunyiwe kwathiwa khanda umuntu okuthiwa usiphepho uyezwa ngawukhanda loyo muthi yabo nasiya isigubhu sikaSiphepho nasiya lesesikhulu sakhandwa nini lesigubhu bafana kwakuyimfunyaka wasikhanda umkhulu ezoya ecaleni lesi sigubhu esikhanda lesi sigubhu ezoya ecaleni wasikhanda sahlala la sitheme siphela lesi sigubhu sabona thina ngazi inyosi zingena zigcwala isigodlo safonela umkhulu sathi hayibo nansi imhlolo emakhosini kwenzakalana asethi umkhulu hayi ukuthi umuntu wakhe kusuphelele iyona into eyenzeka leyo la ekhaya ngicabanga ukuthi nabantu bayezwa iyona into eyenzeka hayi ukuthi khona umlingo ngiye ngibabona umuntu azagxisha isigubhu asigxisha uju ngoba efuna inyosi izothi imbo khona uyayibona eza la ekhaya igubhu nazi ziclean yabona ngeke ngifaka ukuthi zikhona igubhu ezidliwa zinyosi zikhona igubhu ezidla inyosi yabona ezidla imbongi zikhona kodwa ngeke ngithi inyosi ngiyifuyele ukuthini amakhosi lawo la engaduma khona kuze kukhandwe lo Mabalengwe uMabalengwe ke yilomuthi lembiza lephilisa abantu izwe lonke kwaze kwavuka igama lika Mabalengwe ke lisuka kuloyo muthi mhlawumbe umdokotela ugcile nje kuyiMabalengwe ngiyazi ukuthi ukhona umbukeli mhlawumbe othema ebona leya video ezungezile mhlawumbe obengakwazi kakhulu mhlawumbe ufuna ukwazi lembiza dokotela oyibiza ngoMabalengwe le esidume ngawe kuthiwa uMabalengwe noqobo lwakho iyenzani yini lena dokotela eyenza umuntu imbiza uMabalengwe bhuti ilapha kakhulu imbiza engaduma ngayo ukuvusa abantu asebehlula izibhedlela dokotela mangikhuluma ngomuntu osehlula isibhedlela ngikhuluma ngomuntu osuke sexoshiwe esibhedlela dokotela ngisho kulesi sakithi kaMagwaza ngoba mangithi ngiyindumandumane yaduma kwela kubo kuqala yasiyoduma ezizweni dokotela imisebenzi engayenza kuleli lakithi izwe uyabona umuntu mesekhishiwe esibhedlela esehlule esenikwe yonke inhlobo yephilisi nomjovo dokotela angaphili bese uba nenhlanhla ukuthi kube khona lowo nurse noma lowo dokotela ozothi kuwe ake uhambe uye kumuntu wesintu dokotela ukuze ukuthi yini lento ngoba lento iyasehlula dokotela ilapho ke khona okwaphakama amandla alento yalomuntu okuthiwa uMabalengwe
kufuna ungibuze negama elithi Mabalengwe ukuthi laqambeka kanjani kulo muntu. Dokotela. Ngifike ngilapha umuntu kadelele esibhedlela emshiyeni. Dokotela. Ngiyawuthatha lo muthi lo muntu uyasinda uyavuka. Ngihlala kwa-R Mlazi. Wayedrive amatekisi. Bephiyaza ko driver bamatekisi. Uyangizwa manje ngithi bephiyaza. Uyangizwa manje ngithi bephiyaza. Dokotela. Bephiyaza. Dokotela. Leso sikhathi wawusathi mudla amaphilisi lawa engculaza. Dokotela. Ube isigubhu ngenhla kube ngathi uchatho ume njengochatho ubese uyathensa uma uyintombazana uthensa ube isigubhu nje kanje. Dokotela. Lapho cishe nangomzimba ngangisengangawe ngoba ngisemgaqweni ngangigijima ngibahubha ngisha abaculi. Okokuqala ngicela nje mfowethu ukuthi nihambise le. Dokotela. Abantu abaqaphele igebengu Facebook kunomuntu oyibiza ngami. Dokotela. Engayibizi ngami kuphela baningi abantu ayibiza ngabo. Mawunegama nje lo muntu uzoyibiza ngawo. Uneyinamba eziningi lo muntu. Dokotela. I-account yakhe. Dokotela. Maningi ama-account anawo. Isigebengu nje saku social media. Futhi ukuthi angithi nyanga. Dokotela. Mina ngoba ngiyabhula nje. Ngiyayiqhenya futhi ngombhulo wami. Dokotela. Ngoba owami umbhulo okhipha ngisho umuntu kuphi. Dokotela. Uyabona? Ziningi lezi igebengu zehlukene. Omnye ngathi sengimbambile lana esewuthathile u300,000 womuntu. Umuntu ekhala la ekhaya. Efike la ekhaya umuntu esekhokhile. Wafona ngise police station la eMelmont. Ngicabanga ukuthi yayikhona leyo video. La eMelmont. Ethi bamntombela ngisakwazi nokuhamba endleleni. Ithi lento ngibuyisela imali emuva. Dokotela. Wayibuyisa imali yomuntu. Wayibuyisa imali yomuntu wase-Islandani. Ngoba lezi zinto masiyithuma kufuna ifike kuwena uthanda izofika. Uyazi ngeke ukugarantela ngithi naso mama impela ngiyakutshela ngisho ungayaphi uyephi kodwa eyami induku izofika kuwena. Dokotela. Wena ungachanasa nje upretende ube sengathi konke kuhamba kahle. Eyami induku izofika kuwena. Ngayiphupha lento yasekhasini. Ngayiphupha. Manje mina ngeke awukwazi ukungihlukanisa mfowethu nomkhovu uyongihlukanisa kanjani mfowethu namafutha omkhovu mina mafutha amatindana uyongihlukanisa kanjani mfowethu nesadawani siyohlukana kanjani bayazi abantu abagezwa la ekhaya mina ngiwenza umthi phambi kwakho ubhekile ngiwenze phambi kwakho ubhekile ngisifake esakithi sadawane ngithi nasi mina lesenginazo ngisifake emanzini abe ubisi ngifaka ubisi luba amasi luvuthwe phambi kwakho. Dokotela. Nansi nayi lento lento leni ikhandwa la ekhaya uyayibona njengoba uyibona nje ikhandwa lena okuthiwa uvula kuvaliwe ngabe ngcono ukuthi bayahogela abantu bezwe ukuthi yini lento mfowethu isiza abantu abaningi. Ngikhumbula enye inyanga nje edumile manje eyayilandela izingane zami ekhemisi kwaKenzi izoyithola le video izofika futhi kuyona ibuza ukuthi umkhulu usuke enzani ke mayenza lokho hayi phela nomtshela umkhulu angayikhiphi kakhulu imali mangabe order izinto ngithi mina inhloso yami akukhona ukuthi ngibe nemali inhloso yami ukuthi abantu baphumelele babuye babonge sinomfowethu lento ngayiphupha nayi lento isingaka abantu bayayithatha sekufuna manje igcwala ngithi uyawubona umuthi okhona ukuthi ungakanani manje uyawubona umuthi ukuthi nanku umuntu usemningi sekufuna ngengeza amafutha kodwa mawuthi futhi unemali uyabona yes masifaka isandla la yes unemali uyabona ngoba lento eyani eyokwenza ukuthi wena nemali nibe ngabangani. Angisho-ke ninazinja enihambe nithatha abantu nithi abantu abanifakela imali angifakelwa imali mina bodoti nina nihambe nifakelwa imali ngegama lami zinja nina enihambe nibamba inkunzi umhlaba wonke nithi noMabalengwe nize nifaka ama-fake account okubonga abantu ababongayo niveze imize engingayazi umuntu megugula umuzi wami abona ihlethevu zemize ebheke phezulu. Nalento ehlala la angeke kuze kulunge ngifaka into enhlahla ngeke angeke ngizoyifaka isebenze 2-3 days iphele ngoba lento engaphakathi kuwa ngiyikhiphile so kufuna ngikukhiphe le nto oqala ufika nayo la
ngugeze nanku umuthi waseBenin nanku ubhalwe nangesifrench bakithi nanku engawunikwa yikho ehlala seBenin angiwazi uyawubona lo muthi uyawubona ukuthi kanjani kodwa lo muthi mangiwukhipha nguthi uma ngugcobisa uzongibona ngizoba mhle kanjani uzongibona dokotela uyawubona umehluko hayi dokotela uyawubona umehluko dokotela uyawubona umehluko fanele uma ukhuluma ngento ukhulume ngento uyenze ungalokho uthi mina cha 071 463 9111 071 463 9111 bese uthi 072 570 5606 ubhale njalo wena mfana ngoba le igebengu ziyabhala ngithi ngikhuluma umuntu ebebhala inamba yakhe lapha 072 570 5606 kwa TikTok sengaba indumandumane emabalabala uchecke nje uthi emabalabala ndumandumane uTikTok Facebook emabalabala ZN TikTok emabalabala ndumandumane niphume kuzo zonke lezi zinto lezi izenza mina ngiyezwa vele nisazofonelwa nina izinyanga zinibuza ukuthi senishutha lenyanga futhi manje nisazofonelwa ngoba kunjenje kungenxa yalabantu abayizinyanga mbumbulu abathola ithuba lokubamba inkunzi ngokuyibiza ngeinyanga barobha abantu danko hayi siyabonga dokotela